Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu-ST Okadlamini. Sibonga uNkulunkulu kakhulu nangalo leli thuba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu-ke, sibonga kubo bonke abantu abasiboleka isikhathi sabo. Nawe nokusiboleka isikhathi sakho ukuthi ube nathi lapha, sidumisa uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Yes, a reminder ngomhla ka-31 January year 2026. January 2026 sizobe silaphana eSoweto, eDlamini. No, not eDlamini. Ngathanda ukukhumbula eDlamini. Sizobe sise Meadowlands ezone 6 laphana kaMfundisi uMbatha. Bazoyikhumbula abaningi le avenue la sobe sikhona khona. Sithi nje ake siqale emadolweni lonyaka. You can be in year 2026. Kodwa uthola ukuthi spiritually you are back in year 2025. So let us go and command the gate. Let us go and command supernatural gate. Sikholwe uNkulunkulu ukuthi ikhona into azosithwala futhi nakunyaka omusha. Siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu. So akumele nje urelaxe. Uma umuntu kumele ukuthandaza kulesikhathi esiphila kusona manje. Umthandazo uyidemand. So ake siyeke bafowethu siyoqala unyaka wethu laphana ngomkhuleko laphana eMeadowlands ezone 6. Sizobe sinabo abafundisi abahlukahlukene sizobe siyithandaza kanye nabo sonke ngalolu suku. Before we start the show, ngizothanda ukuthi ke sicele enkosini ngesithandaze egameni likaJesu Kristu. Baba, siyakubonga, siyakudumisa, dumo lonke lokufanele nezibongo zonke zingezakho. Siyathandaza moya weqiniso, uNkulunkulu wethu onamandla onke, sikhona kule ndawo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu onamandla ngothando lwakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, malidunyiswe igama lakho elihle elibabazekayo. Nazo zonke izibongo masibe kuwe, zipheleliswe kuwe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we give you the praise and the honor, adoration in the name of Jesus Christ. We pray, O God, as we are about to start. We pray, O God, in the mighty name of Jesus Christ. We pray that we continue to be influential to your kingdom. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray and we believe. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Angithathe leli thuba ke ngamukele i-guest yethu. Siqala ukuba nayo lapha namhlanje for the very first time. Usisi wami bekade lokhu sixhumana ngaphandle kokusho isikhathi. Ngithathe leli thuba ngikubingelele. Ngiyanibingelela bathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Finally. Amen. So kunento engiyithandayo abeyisho abantwana bakaNkulunkulu bethi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Nami ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Wow. Ngithethelelwe izono. Wow. Siyabonga sisi wami. Ekugcineni sezofika. Egcineni sekuze kwafike. Mhlambe nakubantu abaqala ukubona if mawuzi-introduce wena, unga-introduce yimina. So igama uQhoshangani okamdlalozi isibongo sakababa uXimba, kodwa-ke ngikhulele ekhabo mama abazali behlukana. Ngisebenzisa umdlalozi, nami ngiyajabula nje ukuba umdlalozi futhi. Oh, Nyanda yomkhono. Nyanda yephahla. Inyanda yephahla ibizwa kanjani? Nyanda yephahla elihle inhlokondle lakaMadubandlela. Oh, Nyanda omkhulu, siyabonga. Mhm. Thank you so much sisi wami. Lokhu ngihamba ngikhuluma nawe sisemotweni siza lapha ukubuka imisebenzi uNkulunkulu ayenzayo kakhulu. Uthe masixoxa ungulandisa nje about impilo yakho usukela kudala kuze kube manje. Ngibona uNkulunkulu nje kakhulu othwale impilo yakho. But before sizongena enkulumeni yethu, if I were to ask you about unyaka ka-2025, ngiyazi ukuthi uma ngabuza omunye umuntu ngithi hey, ubuza uDlamini, ubuza bani uzothola ama-answer angafani. Omunye uzokutshela ukuthi hey, mina angifisi lutho, omunye uzokutshela ukuthi hayi no,
uNkulunkulu ube muhle kakhulu njalo njalo. Ngokwakho, how was your year 2025? Unyaka wami ka-2025 angeke ngithi ube umubi. Mm. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu noma iy'nkinga zikhona ngoba Yes, iy'nkinga zizoba khona, angeke correct. ihlale iy'nkinga zingabibikho uma ngabe siphila. Mm. Kodwa ngibonga ukuthi nami ngibe khona la, ngibe esinye sey'menywa ezohlala zixoxa udaba labo noJesu. So, Yes. angisuye umuntu we-spotlight, nekhamera ngiyayisaba nje. Kodwa-ke ngoba ngizile ukuzokhuluma okwami, ngizokhuluma ngoJesu owangitholayo, wangithanda. Nabantu babe bemangale-ke mawuthi usindisiwe ekhaya kini kusonto emaNazaretheni. Mm. Kodwa-ke okwami kwehlukile. Yeah. Kwehluke kakhulu. Kunencwadi lapha ku-Revelation 12:11. Mm. Ithi, "We overcame him by the blood Eish. of the Lamb and Eish. by the word of Word our of the testimony. testimony." So namhlanje ngizolwa nami impi. Mm. Ngiya-understand ukuthi impi vele seyisukile. Yeah, Ehhe, seyiqalile. ingakho ngila. Sisoma sivele singene straight inkulumo yethu yanamhlanje. Looking at impilo yakho kusukela kudala, uthe mawungixoxela ngayo izinto uye wahlangabezana nazo kusukela ebunganeni bakho, njalo njalo ukuze ufike esikhathini samanje. Mhlawumpe uma singangena straight kubufakazi bakho, ngithe mangibulalela nami ngidide ukuthi ngakuqalisa ngaphi. Kuningi kakhulu. Kuningi kakhulu, kodwa Kuningi ke kakhulu. la ungafisa ukuthi siqale khona, mhlambe singangena straight ke singene ebufakazini bakho. So ngizocela ukuthi nje ngiqale lapha kubazali bami emuva ukuze kube ne-foundation. Yeah. Abazali bami bonke abasekho, ubaba wakaXimba njengoba ngishilo, umama wakaMdlalose. Mm. Abazali-ke izinto azange zihambe kahle, bagcina bahlukana. Okay. Sabuyela kubo kamama. Kodwa-ke phambilini umama waphuma esontweni wayoqoma ngaphandle. Mm. Nokwakuyinto eyayingavumelekile ebantwaneni bamaNazaretha ukuthi beyogana ngaphandle kwasesontweni. Okay. So umndeni-ke wagcina disown ngoba wayesephula umthetho, wahamba wayohlala ey'hlobeni. Mayeqoma-ke wayeqome kaDlamini. Wayeqome kaDlamini ngakhona eMsinga. Awu, osiba lukhulu So mangabe ehamba-ke eyohlala ey'hlobeni, wangenwa umoya wobungoma. Mm. Wahamba wayothwasa noDlamini wamala futhi ngoba phela wayeseyothwasa. Makafika ngale wambona-ke lo Ximba. Yaqala-ke indaba lapho. Kwaqhubeka-ke waze wabuyela kwakumphoqa ukuthi abuyele ekhaya kubo ngoba wayesekade eseyothwasa. Kodwa noma esebuya ekhaya azange kusafana ngoba wayesenomoya ohlukile ongahambisani futhi nalezi zinto zasesontweni. Waphuma-ke wakhishwa-ke, unikezwa ikhishi lakho-ke, wanikeza ikhishi lakhe. Wayehlalela khona lapho kodwa khona egcekeni ekhaya. Kwahamba isikhathi-ke wagana ubaba. Nobaba ngapha wayezalwa intombazane yangapha eGoli ingazange nayo yamukeleke ekhaya kaXimba. Okay. So ubaba-ke ugogo mayeseganile akwangahamba kahle. Gogo wabaleka futhi nakhona la kaXimba, wabuya weza eGoli. Wayengeke ezekwazi ukuhamba ney'ngane eziwu-2 ngoba kwase kukhona u-anti, kukhona nobaba. Wahamba no-anti. Emveni kweminyaka emininganyana ukhokho wathi mayesegula watshela ubaba ukuthi ahambe ayofuna umama wakhe eGoli ngoba wayefuna nokuxolisa ngoba izimo babengahlukananga ngendlela e-right. Okay.
So ugogo-ke ngoba wayesaphatheke kabuhlungu, kusebuhlungu nje, wathi uma ngabe kuwukuthi kuyahlanganwa phambili lapho kuyiwa khona, lapho bohlangana khona. Mm. Washona-ke ukhokho, kusaqhubeka-ke kwaqhubeka-ke uma waganana nobaba, kodwa i-rejection empilweni kama yayilokhu ikhona. Nakubaba ngike ngibone ukuthi eyikhona kusukela uma ngabe ugogo ezomshiya laphayana i-rejection yayikhona. Mm. Noma mawubuka ezinye zey'nkulumo uye ubone ukuthi i-rejection yayiningi kakhulu empilweni kababa, nangapha empilweni abazali nje bami bonke babelimele bobabili. Mm. So i-relationship-ke yabantu abalimele ayilungi. Ayimi nje. Mm. Eh, Mm. so ngazalwa-ke mina, akwangahamba kahle, ubaba wayemshaya umama. Mm. Wayeke emshaye nje, nento engekho kwesinye isikhathi ngoba ubaba wayumuntu owayephansi, wayengesiye umuntu okhuluma kakhulu, wayekhuluma nje lokho kodwa nje wayeshaya ubaba. Mm. Ngike ngikhumbule-ke uma ngina-4, ubaba ekhipha isibhamu ngoba wayenesibhamu. Mm. Ekhipha isibhamu ekhomba uma ngaso isibhamu. Kodwa uma ngoba wayemthanda nokuthi umuntu uma ngabe ehlukumezekile uyay'tshela ukuthi i-relationship umuntu usazoshintsha, Sazoshintsha. kanti angeke aze ashintshe. Kwahamba-ke isikhathi kulokhu kushawana nje kule relationship yakhona, nathi siy'ngane siyabuka. Kwakuba buhlungu, kwakungeyona futhi nento ongakhuluma ngayo uma ngabe yenzekile. Kwaqhubeka isikhathi-ke abazali bahlukana. Mm. Bahlukana-ke abazali, mina bengihlala kugogo khona e-Alex, nobaba babehlala khona e-Alex kodwa kwelinye isayidi. Okay. Babengilanda nje uma ngabe kuvalwe iy'kole, kwesinye isikhathi uma ngabe kwama-weekend. Isimo asangaba right phakathi kwabo, abagcina nje sekuwukuthi bayahlukana. Mm. Ngasala-ke mina kagogo. Kwathi ngoDisemba uma weza-ke wazongintshontsha esikoleni. Sekuphume ama-reports kaDisemba, sabuyela-ke ekhaya kubo. Akukaze-ke kube lula kimi lokho, Mm. ngoba mina ngikade ngiy'hlalele kahle nogogo noma izimo zazikhona kodwa nje konke nje kwakuhamba kahle. Akuphelanga isikhathi esingakanani ngifunda u-grade 3, ngoba umama engilanda ngangenza u-grade 2. So uma waqala-ke wagula. Wagula, umkhulu walahlekelwa yiy'mbuzi ey'ningi kakhulu ngoba bama babemusa ebantwini, kuthiwa kwenzeke lokhu, kuthiwa ngoba uselahle idlozi isikhathi eside uguliswa nayilokho. Kwamosheka nje imali kakhulu. Nala kunenkosi yamaNazaretha khona, wayihanjiswa khona. Okay. Kodwa nje ukugula kwakukhulu kunokuthi kwehle, wagcina nje sewumuntu ophanjanelwa yikhanda. Kwakungemnandi-ke thina njengey'ngane zakhe ngoba phela isimo usibuka ukuthi kwakuzwela. Mm. Yayingekho-ke nento esasingamsiza ngayo, Mm. kodwa nje kwakuzwela. Kwahamba isikhathi-ke before uma ezoshona, ngike ngikhumbule ukuthi kunento engike ngiyikhumbule ukuthi ubaba wayemthanda ngoba ngisho esekhona kaMdlalose kwakunomuzwa kaNxuma lo namafoni ngoba amafoni ayengakandi ngalesiya sikhathi. Sasike sihambe noma siyofonela ubaba. Okay. Khona sesibuyele ekhaya kubo. Kwahamba isikhathi-ke uma washona. Kwaba nzima-ke kakhulu kuthina ngoba sasiyingane, okunye singakuqondi kahle. Ngapha sasilindele ubaba ukuthi eze emngcwabeni Okay. ngoba wayesaphila ngalesa sikhathi. Akazange eze, waganwa futhi uma wayesaphila ngaleso sikhathi ubaba uma eganwa. Waba nabantwana nakhona ngalena. Sazibuka njengey'ngane ezay'lahliwe. Mm. Inzondo-ke yakhula-ke kimi. Ngamzonda ubaba, ngoba ngangiy'buza ukuthi nakancane nje ukuthi eze ezosibona. Nganginakho ukumblame-a
iminyaka eminingi nganginakho ukublame-a abantu basekhaya uma ukuthi bayasalela siyobona ubaba, kodwa ubaba akazange yenze imizamo yokuthi noma sebehlukene noma aphinde futhi abuye azosinakekela njengabantwana bakhe. So, kwahamba isikhathi-ke siyakhula-ke khona lana kubo kamama. Uma sikhula-ke emakhaya kudlalwa omasigcozi. Nakudlalwa omasigcozi-ke laba ababebadala kunathi babesifundisa njengey'ngane ukuthi silalane sodwa khona lapho. So, nengithe uma ngabe sengisindisiwe, ngabuka ukuthi eminye iminyango yavuleka ngalesiya sikhathi lesiyana ngoba iBhayibheli alisivumeli ukuthi senze kanjalo. Kwaqhubeka isikhathi grade, I think it was grade 6. Bekufika lama magazine, iphone beyingakandi kangako. Kodwa kwakunalama magazine lawa-ke sasike sihlangane nje kuba khona abawaphathayo, sasingazi nabo ukuthi bawathatha kuphi. Kuvuleka iminyango eminingi. So, kwahamba isikhathi-ke ngaya e-high school-ke angena nakhona amafoni ayese-upgrade-ekile. Kwakuke kuhlanganwe kubukwe wona lama-video lawa. Kwaqhubeka-ke isikhathi. Makubukelwa lama-video lawa, ngaqala ngaphupha ngilala nabantu ebusuku. Kwaba worse and into engingakwazi ukuthi ngingavuka nje emakhaya akusiyona into ongayoyixoxa ukuthi ngiphuphe kukanjena, ngiphuphe kukanjena. Amaphupho ayefika nje eba maningi. Ngiba kwesinye isikhathi ngiba ne-sleep paralysis. Ngingazi ukuthi into ezokwenzeka kanjani. Kwahamba isikhathi ngithe ngizozama ukuthi ngiwumuntu olandayo. Ngizozama ukuthi nje ngikunikeze i-clue yokuthi kwakwenzakalani. Yes. Makuqhubeka isikhathi, ngangifunda ku-grade 9 ubaba washona. Okay. Mayeshona ubaba, azange ngikhale. Udadewethu uma ngifika ekhaya, ngifika ilokhu amehlo abomvu kade ekhala. Intombi kamamkhulu angitshela ukuthi yena, hhayi uzwile yini ukuthi kushone ubaba wakho? Azange kuba buhlungu kimi ngoba nganginokuthi loyana usilahlile, yini ndaba mina kumele ngiphatheke kabuhlungu ukuthi ushonile vele ubengangisizi ngalutho. So, saphelezelwa-ke. Masiphelezelwa ngelanga lomngcwabo, nakhona inhliziyo yaba nakho ukuthi shonile ubaba ngempela. Mase siyoboniswa isidumbu. Kwaba buhlungu-ke lapho kwaqala wavuka omunye ukuthi ubaba wami lona. Kodwa kwakubuhlungu nganginayo leyo nzonto enganginayo ukuthi ngangifisa ukuthi ngimbuze izinto. Kodwa ukushona kwakhe ngakubuka njengokuthi uyigwala, ubalekele ufe ney'mpendulo zami. So, kwaqhubeka isikhathi, ngiba nokugula nje okuningi, okunye engingakuqondi, ngangiyingane nje ehlezi igula. Kwafika abathandazi-ke ngomunye unyaka sengika-grade 11 ngaleso sikhathi leso. Okay. Makufika abathandazi endaweni, wonke umuntu uyefuna ukuyozwa, kuyayalelwana ukuthi kunabathandazi abafikile endaweni. Ngabhanoke izinto zabo ziyasebenza, nami ngikusebenzisile lokhu kwangisebenzela. Ngiye-ke nami laphayana uma ngifika kuthiwa kufanele ngenze iy'gobongo, zonke lezo zinto ngilenze-ke igobongo, ngiliqede leli gobongo ukulenza. Uma ngiqeda ukulenza, ngezwa sengiyithanda le nyanga yakhona. Le kwenzisa lezi zinto. Le engenzisa lezi zinto. Ngamthanda lo bhuti, sagcina nalo bhuti sithandana. Ngika-matric ngaleso sikhathi leso ngo-2011. Okay. So, sibonane-ke
nalo bhuti sibonane. Sagcina silala khona kule sigodlo sakhe ngoba wayefikile endaweni, kwakuyileyo ndlu le akayinikeziwe. Kwaba worse, After. kwaba worse nje empilweni yami kwahlangahlangana. Eish. Ngaze ngithe uma ngiqeda-ke ngahamba-ke nami ekhaya ngoba nami ngangikufisa ukuthi ngihambe ngoba sasiyilezi iy'ngane okwakuthiwa eyi abayilutho bani. Noma umuntu engabuzile ukuthi inkinga ikuphi, iqale kuphi. Uma uyingane eyintandane kwesinye isikhathi kuye kuthiwa uyilutho. Yebo, kwesinye isikhathi siyawenza amaphutha njengey'ngane eziyintandane. Kwesinye isikhathi asiphatheki. Nazo zonke lezo zinto lezo-ke. Worse-ke mina-ke ngabuye ngayingane eyintshontsha-ke. Ngangitshontsha. Yo, ngangitshontsha mfethu, ngangitshontsha ngale ndlela engangitshontsha ngayo. Ngangizwa imali la ingakhona ukuthi yabona-ke laphana kunemali. So noma kungeyimina kwesinye isikhathi kuthiwa yimina. Abanye-ke abazi ukuthi ngiwuqhosha ngani, bazi ukuthi ngiwuqhoshi, abanye bazi ukuthi ngiwumqhoshi, abanye bazi ukuthi ngiwu-Q. So kudiphenda ukuthi loyo ubehlala kuphi, Okay. walibiza kanjani igama. So sihambeke isikhathi ngize ngapha eGoli. Mangifika eGoli mase ngiqeda u-matric ngoba ngangifuna ukufunda. Okay. So ngifike-ke izinto azihlangananga kahle no-matric wami azange ngiwuphase kahle. Kwakufanele ngenze i-bridging course before ngizokwenza leyo course leyo. Kwasho ukuthi nazo lezi zinto zazibiza nganginga-afford ngaleso sikhathi. Ngo-2013 ngahlangana nobaba womntanami. Okay. I-relationship yaqala kahle. Ayi. Kuthe mangabe Ihlanganaphi naye? sihlangana le-Alexandra. Oh, la eGoli. Khona Okay. la eGoli. Izinto-ke azange ngizothini i-relationship yakhona yaba mnandi isikhathi esincane. Kuthe makuqhubeka isikhathi ayangabe saba mnandi. Ngakhulelwa. So mase ngikhulelwa kuba ukuthi ngiyesaba ukuya ekhaya ngoba ekhaya ku-straight. Ngoba ukuthi ngiyesaba ukuya ekhaya ngithathe isinqumo sokuthi mina hhayi ngizohamba ngiyohlala eThekwini. Sahamba-ke sayohlala eThekwini nodadewabo-ke kula kwafike kwaba worse nakhona. Isimo nje senhlalo sangaba right. Ngahlala nakhona inyanga eyodwa. Kunento engangiphathanga kahle ey'ntweni zonke ezenzeka khona. Khona isikhathi akahamba ngaso eMzimkhulu ngoba ekhaya kusemzimkhulu. Okay. Wayo-report ukuthi ngikhulelwe. So ifoni-ke ngangingawuyena umuntu oyinakayo. Yabona ifoni uma ingenayo i-password noma ubani une-access kuyona. Kanti loyo angeke ngithi ubani ngoba namhlanje angimazi. Kanti loyo uzoyithatha ifoni athumele u-please call komunye ubhuti owumngani kababa wengane. Ngiyibone le namba le ngiyifonele, ngibona mina inamba engingayazi ngiyifonele, hawu ubani lo? Athi ubani futhi nginganaki nje ngiyiyeke kanjalo. Mayebuya lo abuye apheje ifoni yami. Ngisho nje sakudlala ngithi yazi ifoni yomuntu ungayipheji ngoba ngelinye ilanga uthola into ezokuqulekisa. Kanti kunalo callback lona nale proof yokuthi ngike ngayifonela mina le namba noma kungazwakali ukuthi ngitheni. Waphuma-ke lo wayoxabana nalo mngani wakhe ngoba phela wabona ukuthi iy'namba ziyafana. Yimi sengingena kule mpi sengiyalamula. Ngagcine ngishayeka-ke lapho. Akuzange-ke kuba mnandi. Ngathatha isinqumo sokuthi ithi ngibuyele ekhaya noma ngabe ngone kangakanani kodwa ngowabo. Yeah. Ngahamba-ke ngabuyela ekhaya. Nesisu sasingakaveli-ke ngaleso sikhathi. Nasekhaya-ke wayesengitshela umamncane ukuthi uthe umalume ukuphuphe.
ukhulelwe ukudlula ngalesi sikole leso owufunda kusona, ngangifunde funda okuhle. So ngibe nakho-ke lokho abekhaya-ke babe nakho ukungigada-ke nokuthi kufanele uma ngabe ngifika bangigade ukuthi ngiyalala noma kwenzakalani. Saqhubeka-ke isikhathi, kwashaya isikhathi-ke ngabuka ukuthi isisu sizoze sivele, ithi ngihambe kwaba ukuthi kufanele ngihambe ngiye kamamkhulu. Ngimtshele umamkhulu, mamkhulu kunenkinga ekanjena, ngahamba-ke ngayohlala eMoyo River. Kiyo leyo process leyo i-relationship yami nobaba wengane yayingekho right. Sasihlezi nje sabantu abaxabanayo ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi-ke waye abe ney'nkulumo, akazange ingane ayiphike direct. Wayenokuthi ingane yaziwa uma wayo. Kwakuba nje nazo lezo nkulumo ukuthi ingane yaziwa uma wayo. So ngahamba-ke ngayohlala eMoyo River kamamkhulu. Kwathi ngino-8 months, ngangi-approach u-9 month. Okay. Kuyathezwa-ke kuleza y'ndawo zangaleyana-ke. Ngihambe ngiye ehlathini, uma ngifika ehlathini sasitheza nje sonke kanye kanye bese sihamba emuntu eseyolanda iy'nkuni. Ngelinye ilanga uma ngiyolanda iy'nkuni, ngihamba ngedwa-ke ngaleso sikhathi leso. Kwaqhamuka izinja lapha ehlathini. Lezi zinja lezi zokuzingela azikhonkothe uma ngabe ziza kuwe, zivele nje zize kuwe straight. Nengibuka ukuthi uNkulunkulu waba nomusa kakhulu kumina ngoba kwakungekho mizi lapha eduzane. Kodwa uNkulunkulu wangisindisa, esengisindise ey'meni ey'ningi ezenzeke phambilini. Ngakwazi-ke ukubuya kodwa ngathi uma ngithi ngiyabaleka, ngizwe ukuthi engathi kunento engivalayo esinyeni, angisakhoni ukubaleka. Nakhona uma ngifika-ke, ngifike ethi umamkhulu yini kwenzenjani? Ngisho ukuthi kuqhamuka izinja, athi hawu ubungasafoni ngani? Mina hhayi ethi angibenginganayo. Ngendlela leya pain eyayibuhlungu ngakhona ngangingakwazi ukuthi ngiphenduke ngilele. Kwakufanele ngivuke ngiphenduke ngesayidi bese ngiyalala. Ngifike umamkhulu athi ngakusasa ngeke kufanele sihambe siye eBrandville, iklinikhi yalapha enkulu iBrandville eMoyo River. Masifika khona bathi inhliziyo yengane ishaya kancane. So kube worse bangidlulisele eNodeli, Pietermaritzburg. Kufike nakhona nothi kuthi kwakuworse ipain engangiyizwa emzimbeni. Ipain yayiworse kakhulu ngoba ngangikhumbula ukuthi ngiqe umthetho ekhaya. Indlela nje kwakungakhona ngaba nalobo ubuhlungu benhliziyo enganginabo. Ngapha umkhulu wayegula. Kwakunzima nje, i-pregnancy yami yaba nzima ayikaze ibe lula. Kwaqhubeka isikhathi, kwafanele ukuthi uma ngabe sengibuya laphaya uma sebengikhiphile ngoba azange ngimtholele khona umntwana, ngaze ngamtholela eGreytown. Nakhona ngahamba ngayohlala-ke, ugogo wangikhulumela nesinye isihlobo sakhe eseGreytown, ngayohlala khona ngoba kuseduze nasesibhedlela. Isikhathi saqhubeka ngaze ngaba no-10 month. Ngikhulelwe, ngingateti, ngingahelelwa. Ngiyeke esibhedlela bengitshela ukuthi kufanele ngisuselwe umsiko. Nakhona ngangithi uma ngifika uma bethi bayasimeja isisu bethi ngino-3-5 weeks, ngapha sengi-approach-a u-43 weeks. Sure. Uma befika odokotela, afika omunye athi, ubani? Bavula ifayili lami, bani umdlalose? Badlule. Ngathi hhayi udokotela wakhona uzofika. Ngahlala laphayana kakhulu. Khumbula omunye umama laphana owathi ikhona into evalile ubaba wakho, eskies, wawuthembisa ukuthi uzomenzela umsebenzi, awuzange uwenze. Ngibuza ukuthi kanjani? So athi lo gogo lo angifonele ekhaya bashisa impepho ukuze ngizokhona ukuteta.
Nangempela-ke bathi kwashiswa-ke impepho-ke, kwakhulunywa-ke ngendlela abakhuluma ngayo, kodwa babebaningi abantu ababengifonela bethandaza ngey'ndlela ezahlukene nangokukholelwa kwabo. Mm. So, kwafika kusuku-ke ukuthi-ke kufanele ngiye e-theatre. Okay. I believe ukuthi e-theatre ngacishe ngafa nakhona. Mm. Ngoba ngathi mase ngi-operate-iwe, indlela ingane inamathele kumina. Mm. Ngathi mase ngi-operate-iwe, angangabe ngisakwazi ukukhuluma, amathi ayephumela emlonyeni. Noma sengikhuluma ngase ngikhombisa amanesi ngikhomba ukuthi amathi awasabuyeli emuva. Kodwa umthandazo engiwukhumbulayo engawukhuleka ukuthi ngiyacela Nkosi ukuthi ungisindise la ukuze ngikhulise ingane yami ingafani nami. Mm. So, ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu noma ngangisezweni kodwa imikhuleko yami eminingi ubeyiphendula. Yeah. Ngamthola-ke umntwana, kwaqhubeka isikhathi, ugogo waba supportive, angifuni ukuqamba amanga. Yebo abazali banomthetho bayakwata ngey'ndlela ezihlukene, angeke siba-control ukuthi bakwate kanjani. Yeah. Ngoba ngangiphoxile, ngase ngiqedile nasesikoleni. La babelindele khona ukuthi ngizoba preg khona azange ngibe preg. Mm. Kodwa kwathi mase ngiqedile esikoleni kway'ikhani ngizoba preg. Kwahamba isikhathi-ke, ngabona ukuthi ngeke ukuhlala ekhaya ngeke kungisebenzele, fanele ngiyofunda. Emveni kwesikhathi ngahamba ngayorejista ingane eyino-8 month, ngiyorejista eMajuba. Okay. Ngafike ngarejista eDandi. Nakhona izinto zaqala kwangathi kuba ngcono. Ngesimester yokuqala ngafeyila-ke umlenze, ngaba nomlenze, ngaphasa 3 subjects kwasala 1 subject emuva. Ngesimester yesibili nakhona kwangathi kuba ngcono. Kuthe kule semester le yesithathu ngabhala ama-result awangabuya. Hmm. Mayengasabuya ama-result thina siye sifune ukuyokuzwa Ukuthi yini? Yeah. ukuthi kahle kahle konakalепhi, namaphupho ngiyawaphupha. Kwesinye isikhathi ngiye ngiphuphe nje bekhona nje nabo abasekhaya bengitshela ukuthi hhayi wena ngeke uzophasa. Mm. Emaphusheni ngibe nokuthi hhayi ngoba iphupho. Yeah. Kwesinye isikhathi ngiphupha ngathi ngisesikoleni bengibhala ama-results ngalesi sikhathi angabuyanga ngaso, ngaphupha ngabona ukuthi ngibhalile, mase ngithi ngiyofuna ama-marks ami angisawatholi. Mm. Angangakunaka, hhayi ngilokhuze ngikhulume nje kubantu engijwayelene nabo lento ukuthi cha, ngicela ukuthi bangisize ukuthi ngithole umuntu nje ozongibonela ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, ngoba uma ngiya esikoleni kuvela ukuthi ngabhala kodwa ama-result awabuyile. Nangithi kanjani, akekho nje ofuna ukungitshela nje into ephelele ukuthi kanjani. Hhayi kube nosisi esasisebenza naye-ke laphana athi hhayi kunomuntu engimaziyo ohlala eNyanyadu ongakusiza. Mm. Ngicela ukubuyela emuva kancane. Okay. So, ngathola i-boyfriend-ke nami mase ngihlukana nobaba womntwana. Wavuka. Wavuma lambani. So, ngathola i-boyfriend. So le boyfriend-ke into engiyikhumbulayo ukuthi ngalelo langa lelo nje sithatha i-walk. Kwaqhamuka kunomunye umngani wami waseMalelane. So ngihamba naye-ke angihlebezela athi qhosha mfana iplayer. Kube ukuthi umuntu mangabe umuntu umthanda noma abanye abantu bengathini, wena leyo nto leyo oyibonayo Awunaki. awunaki. Hhayi iqhubeke-ke le relationship, umntwana sebemlandile wayesesekhaya ngoba wayesewumntwana okwaziyo ukuy'dlela, omncane wayesemthathile.
So, sisamantombazane-ke la emakholeji kuyathakathwa mfethu. Mm. Ngizokutshela ukuthi ngizwile ukuthi uma ugeza ngesiwashi esiwukuthi, kuqala nje izinto ziqala kancane nifundisane ukuthi mina ngisebenzisa isikhafu lesiwukuthi sangisebenzela nawe kusizame, mina ngisebenzise lokhu nawe awukwenze awukukuzame. Kungena nje Mm. kancane kancane. Uyakhumbula ukuthi ngithe kuno-boyfriend wenyanga, ex-boyfriend. Sikaze sihlukane ukuthi ngithi sekuyahlukana. Yeah. Omunye nomunye waqhela wathatha indlela yakhe, omunye nomunye. Mm. Lo muntu lona bekungapheli unyaka engangifonelanga. Mm. Mhla engifonela uzongitshela exactly into eyenzakalayo empilweni yami ngaso leso sikhathi. Ethi hlampe mawungaphothula iy'gobongo futhi nami bengikhuluma naye okunye nginganaki. So, kuqhubeka isikhathi-ke naye u-boyfriend omusha kube ngathi yonke into ihamba kahle. Excuse. Boyfriend omusha ahambe waye-aplayela e-University of Free State. Wahamba-ke waya e-Free State, ngasala mina la eDanti. Kwafonelwana i-relationship ise-right. Hhayi kwashintsha. Mm. Phela wabona abangcono kunami. So, asangahlukana-ke. Kodwa nje i-relationship wawuyibona ukuthi siyabheda Yeah. nayo, ayisahambi kahle. Lo sisi lo angiyalela ukuthi hayi kunomuntu ongakusiza eNyanyatu ngale ndaba yakho yey'fundo zakho. Ngihambe-ke ngiye eNyanyatu. Mangifika-ke kulo bhuti lo bhuti lo afike angayikhuluma indaba yey'fundo zami, khuluma indaba ka-boyfriend. Okay. Athi yena isho kunontombazane osekhona zonke lezo zinto lezo. Kodwa into eyenzeka naye lo bhuti loyana wafika walala nami kiyo leya ntomba yakhe. Mm. So athi nginesinyama fanele angikhiphe isinyama. Ukhipha ukuthi alale nawe. Yeah, usho kanjalo. Kufanele angikhiphe isinyama. Wathini kufanele ngiyothenga indwangu emnyama. So, ngathi mangiphuma lapha ngangazi ukuthi angeke ngize ngiphinde ngibuyele. Mm. Ngoba ngadelitha nanenamba yakhe. Ngaqhubeka nje nempilo engathi akwenzekanga lutho. Umzala angi-invite-ke esontweni eNyukhasela, isonto labazalwane, umfundisi ngishilo khumbula ukuthi ngithe wase-Nigeria. Yeah. So, leli sonto leli ngangingathembathembi kahle phela nganginakho ukuthi abantu bangaphandle Kanjani? banjani noma ngizothini ngangihamba nomntwana ngalelo langa lelo. Ngangiye ngibuye angithi abantwana bayahlukaniswa nabantu abadala. Mm. So ngangibuye ngiyobheka ukuthi umntanami usekho noma akamntshontshi na. So, ngi-attend-e kuleli sonto leli ngigcine nje sengiba committed kuleli sonto leli. Angisindisiwe, angizinikelile kodwa ngiyaxoxa nje nasekhaya noma ngiyile ukuthi mina sengihamba isonto labazalwane. Uyabona nje, kunakho lokho emakhaya kuthiwa isonto laba bathi idlozi alikho, idlozi alikho nje lelo gama leli kubizwa ngalo Mm. abazalwane. Mm. Kuqhubeka isikhathi ngize ngigcine ngihamba eDanti. Mangihamba eDanti ngiza ngapha eGoli. Ngafikelwa komunye usisi ngoba ngangifuna wayengithembise naye umsebenzi. Mm. So lo sisi-ke ngahlala lapha kuye, wayehlala no-boyfriend naye. Okay. Kodwa-ke isimo sethu senhlalo asizange sisaba right ngoba phela u-boyfriend wayethanda amantombazane. So yena wayecabanga ukuthi uma yiya emsebenzini ngiye ngisale ngithandane nomathandana wakhe kanti akunjalo. Mm. So
le ndaba yami involve abantu abaningi kodwa ngizozama ukungawafaki amagama abo. Yeah. Mhm. So, ngihambe-ke kwesinye kube nosuku okwakuzoba nomsebenzi kwenye indawo, siyo-attend-a naye lo sisi lona. Masifika laphayana kube naye lo mama lo engangimazi walapha esontweni ngoba ngike ngahlala e-St. John eDante. Okay. Mhm. Lo sisi lo masifika kwakhe, yangibuza ukuthi, "Wenze ini esikoleni unani?" Ngisho ukuthi, "Hhayi, ngine-management assistant." Athi yena, "Hhayi, ngifuna umuntu lapha e-ofisini ulethe i-C_V yakho." Nangempela ngisho ukuthi, hhayi, ngithi ngihambe uma ngabe ngibuya ngizobuya sengibuya nayo i-C_V. Ngapha u-boyfriend walo sisi lo wayenakho ukuthi masisele athi, "Ukube uyavuma sihlale bengizokwenza ikhanda ngikufake iy'nsipho. Mina ngisuyeke umuntu we-makeup angiyithandisisi kahle ngiye ngifile engathi akusiyimi omunye umuntu noma ngiyigcobile angikhululeki, hhayi ukuthi angiyigcobi kodwa nje angikhululeki." Yes. Mhm. So, ngibuke-ke ukuthi ngithi ngiyoyithatha leya offer leyana ngoba siyaqhubeka isikhathi ngihleli lana. Lo muntu owayengithembisa umsebenzi akayikhulumi indaba yomsebenzi. Uyethi uma ibe emsebenzini angibuza ukuthi ujike usuba u-kitchen girl kwabanye. Sekufanele usebenze la kwakhe ufuna ukwazi ukuthi kade usele la endlini usale wenzani, wenzani noma ngabe ubuya wena sewuphekile, uklinile. Kuye nje lokho akukho enough. Ukuhlala nje emzini yabantu akusoze kwaba kini noma ungathanda kangakanani. Yeah. So ngihambe-ke ngiyosebenza kulo muzi use-Florida, e-Roodepoort. Ngasebenza-ke khona, isidina savuka-ke. Ngangike ngithethiselwe kwesinye isikhathi ngangike ngenza amaphutha uma ngithumela lama-email ngoba lo mama lo u-doctor. So ngangike ngenza amaphutha. Kwesinye isikhathi i-email kade ngiyithumela ngi-check ukuthi i-spelling si-right. Kodwa mayisihambile i-email khona ngibona ukuthi ngenze amaphutha ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyaqhubeka futhi ngihamba abantu ngithi ake ngiyofuna phela ngiyasebenza. Nabanye bengitshele ukuthi wena awufuni ukuvuma isipho sabantu abadala, unesipho sabantu abadala. Ngibe nakho lokho ukuthi mhlampe uma ngingavuma konke lokhu ngangingakuxwayile ukuba umprofethi wamanga. Ngangingakuxwayile, nganginakho lokho ukuthi ngoba uma wayekade eyisangoma. So into ngangingathandi lobu buhlalu bamakhalakhala. Ngangithi angifuni phela ukuba isangoma esihluphekayo, ngifuna ukuba isangoma esihlelekile, esey'ntweni. Kuhambe isikhathi-ke nami ngilokhu ngihamba abantu ngiyahamba nginikwa izinto still ngapha ngibhizi i-spiritual husband silokhu sikhona. Bathi bayosilahla isilwane ngikhokhe ngapha, bathi bayosilahla isilwane lesi singalahleki. Ngikhumbula kwenye isaluni engangijwayele ukuqhina kuyo ngixoxa le ndaba nomunye usisi wase-Mozambique engitshela ukuthi hhayi yena ugogo wakhe wamusa Samoa bafike bafuna imbuzi. Nami ngangikupleni ukuya lapho ngoba le nto le yayingasangijabulisi ngendlela eyenzeka ngakhona. Kodwa futhi nakhona lesiya spirit sisekhona. Sebhizi uthukuthuke, especially uma uhlala nje emzini kwakune-Wi-Fi la ngangihlala khona. So ngangivula nje anytime kunama-level nama-level akhona kulezi zinto lezi. Kunesikhathi le nto eyaba worse ngale ndlela yokuthi ngagcina ngingena ku-masturbation. So kwahamba isikhathi ngikhona la ngihlala khona eFlorida ngagcine ngithini ithi kungcono
ngoba nginey'hlobo la eGoli, ithi ngcono ngiyohlala ey'hlobeni la. Ngifike ngoba i-ofisi labo lalikhona phakathi kuwo lo muzi lona. Ngathi Okay. mina kugcono ukuthi ngiyohlala e-Oliven ngoba kunodadewabo kagogo e-Oliven, ngizofika nje. Isidina siyaqhubeka, simile nami ngiyaqhubeka ngihamba abantu, ngike ngilunywe kwesinye isikhathi ebusweni ngibe emakhekheba, uyabona isikhumba siyayixoxa. Mm. Ngibe emakhekheba lento ngilunywe ngingazi ukuthi ngilunywa yini, ngiy'fune izinto zokugquma, ngigqume kufane. Akekho umuntu engicabanga ukuthi wake wagquma njengami mfethu. Mm. Ngagquma, angazi kangaki. Eish. Okuncindwayo, okugcatshwayo, ngoba nakizo lezi nyanga esigcine siyele o-boyfriend kuzona. Kunesikhathi befuna ukukugcaba ngaphansi, Yeah, madam. kuthi uqinisa i-relationship. Mm. Kodwa still kufane. So lento le yesilwane yale spiritual husband yaba worse ngale ndlela yokuthi kwesinye isikhathi ngangiye ngizizwe ukuthi ngivulekile ngaphansi Mm. mangabe le spiritual husband kade sikhona. Mm. Yayiba worse, ngaba ne-low self-esteem. Ngiba nakho lokhu ukuthi even noma ngiyoqala enye i-relationship, I wonder kuzoba njani makufika lesikhathi sokuthi kuyahlanganwa. Mm. Kwahamba isikhathi-ke ngake ngaya-ke nakaBushiri. So Awuyingudla ngudla. yo ngihambile mfethu, ngihambile. So ingihluphe lento ibe worse ngoba phela bese iba worse ethi umzala athina eish ngihambe ngiye kaBushiri bazongisiza khona. Nangempela-ke ngahamba ngaya kaBushiri. Ngafika-ke laphayana-ke, kwa-preach-wa nje beza abantu nama-testimony abo. Ba-testify abantu ba-testify, nami ngathenga ne-oil Ila khona. yakhona. So nginalokhu ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Kunevesi angiyikhumbuli ukuthi kuvesi bani eBhayibhelini ithi secret things belongs to God. Mm. Ngathi ngiba nalokho ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani, kodwa lento le yangivimba ukuthi izinto eziyimfihlo zibhilonga kuNkulunkulu. Ngayeka kanjalo. Kwaba worse. Ngathi ngoba kusalunganga laphayana, hayi ithi ngihambe ngiyozama. Abathandazi ngibahambile mfethu, izangoma abathandazi ngibahambile, ngisho abasemazweni angaphandle abakhona khona la eSouth Africa ngibahambile. Nalaba abathini hhayi uzokhokha uma usubona umehluko. Mina ngikaze ayikho nenyanga engavela ukuthi bani ngaye ngamsiza. Yebo bebeyibona izinto, kodwa akekho ongathi ngaye ngamsiza. Kwahamba isikhathi-ke ngagcina nokuya emsebenzini sekungicika. Kodwa into ebengiye ngiyinothise, mangike ngavakasha ekhaya noma izinto zami kade ziyingconywana, ngizobuya ekhaya sekuwesi. Ish. Ngingazi ukuthi kwenzakalani, kodwa mangike ngaya ekhaya, ngibuya ekhaya kuwesi ngale ndlela ngibona ukuthi kumnyama, ngisho abantu ubona ngathi bakucasikela bonke emgaqweni nabantu ohlangana nabo. Kwahamba isikhathi-ke ngathatha isinqumo sokuthi cha, ngiyayeka-ke la ukusebenza, angisazusebenza-ke la. Ngawuyeka umsebenzi ngingenawo uplan. Mm. Ngawuyeka umsebenzi iplani ingekho. Yebo, kwesinye isikhathi ngiye ngibe nakho ukuthi kube hlampe ngabekezela, ngabe isimo sempilo yami singcono kakhulu kunalokho siyikona manje. Kodwa futhi ngiphinde ngimbonge uNkulunkulu ngoba kunezinto okufanele mina ngidlule kizo esingafani nezomunye umuntu, Yeah. ngoba olwami uhambo olwami uhamba kuyilona olomunye umuntu. Ngayeka-ke ukusebenza. Hhayi, umntase naye ngaphethe ubeseThekwini ngaleso sikhathi leso. Ahambe-ke naye komunye umama, naye amtshele-ke akamtshela khona. Okunye abakushoyo angeke ngithi kwamanga, kuyiqiniso. Mm. Okunye-ke yikubona ukuthi okay, hhayi lokhu. Hhayi, athi-ke lo mama lo
ngingaqali ngiye ekhaya ngidlule kuye. Angitshele lo mama lo ukuthi sho kube bewuke weza kimi, akube umsebenzi awuyekanga ufune usizo kuqala. Kwayikhane umsebenzi ewubona ukuthi kwenzakalani. Ngoba nasemsebenzini kwakungasekho mnandi for mina. Ngase ngihlale ngithethiswa nje. Kungasekho mnandi i-grandpa le ngaba addicted kwi-grandpa ngendlela i-grandpa engangiyiphuza ngakhona, ngangihlele ngiphethwe ikhanda engingalazi. Ngibe nakho ukuthi mhlampe kube umsebenzi kababa sawenza. Mhlampe ngabe impilo ingcono. Kunesikhathi udadewethu akahlanganisa imali ngoba kwakuba naso leso sikhalo sokuthi abazali ngoba bashona bexabene, kumele kumele sithengele imbuzi siyoxolisa, sixolisele ubaba, zonke lezo zinto lezo. Okay. Kunosuku-ke sathi mase sikhuluma nomndeni wangapha kababa, azange siyithole i-support ngaleso sikhathi leso. Kodwa futhi angibasoli nabo babeney'zathu zabo. Kwaphoqa ukuthi kuhambe kuyokhuluma mina ethuneni likababa umntasa uma eseyitholile le mbuzi. Ngahamba ngayokhuluma ethuneni likababa ukuthi baba imina usibani bani. Siyokwenza umsebenzi manje, umsebenzi sokucelela uxolo kaMdlalose njengoba nashona ixabene ngoba kunoluye ezangomeni zithi yena namanje abazali bakho basalwa. So sayenza-ke lo msebenzi. Kwaba wese futhi. Kwafana-ke mangabe bengavezi okunye, uma bengathanga wazalwa wembethe. Ngay'buza ukuthi lesa ngoba kade ngangisihamba songitshela ukuthi ngembethe manje ngineminyaka emingaki ngisihamba. So kunesikhathi-ke mangibuyela emuva kancane, ingane isekhaya. Ngangiy'tshela ukuthi nami ngifuna ukulungisa izinto phakathi kwami nobaba wengane ngoba ngike ngibuke ukuthi isimo sinjani mangabe abazali behlukana nabantwana baya-affect-eka. Ngahamba-ke ngiya eThekwini, mangifika khona kwaba ngathi izinto ziba right. Kanti sizoxabana nobaba wengane. Masixabana sibanga ukuthi ngambuza ukuthi njengoba kade ngingekho lesi sikhathi lesi ukhona yini umuntu onaye? Waphika yena wathi cha. Nami-ke ngaba u-detective, ngathola amafayela. So ngangingathuli-ke sengikhulile kancane manje ngoba ngithule nje ezinye izinto ngiy'buke. Ngangingathuli-ke, ngangibuza ukuthi no, kufanele kube nje, angithi obani? Obani nobani ngibabize ngamagama. So kanti akaze uvuma ukusebenzisa i-protection ngizoba ne-STI. So manje sengimthuka vele angisekho right kwamina. Ngalelo ngabe kufanele ngihambe ngalo ngibuyele eDanti. Angisahambi sekufanele ngihambe ngiye eklinikhi. Ngaya eklinikhi banginikeza awave mabi amaphilisi lawa ama-fragile. Futhi ngendlela abawenza abamabi ngakhona ngathi bawenzela ukuthi ukuze uma ucabanga uyicabangele ya-taste yawo. So mina ngifike ngibuye ne-box leli lamakhondomu laphana lonke. Bathi amanesi ethi angikhiphele ngathi cha, nginikeni i-box lonke banginikeza. Ngathi mangibuya lapho kulapho eMlazi angisazi ukuthi ikaZethe noma ikabani eklinikhi. Ngafika ngabuye ngamfuqa ngalo leli bhokisi leli. Wacikeka ngathi-ke usale uyisiza-ke ngoba wena ubhizi. Kanti ngizoklina mangiklina yabona le mmese le yokugwaza iy'nkomo ney'mbuzi. Yeah. Ngizothi mangiklina ngihlangane nawo lo mmese ngithi ish, ngithi ngiwufihle lo mmese yazi makungenzeka sixabane la. Lo mmese lo uzongigwaza. Ngawufihla lo mmese angikhumbuli ukuthi ngawufihla kanjani kodwa ngawufihla. Ngabona ukuthi siyaxabana impi iba wesi.
Ngifonela omunye ubhuti wami owayesaphila ngaleso sikhathi sewashona. Ngithi, bengicela angiphe imali ngoba nengifisa ukuthi hhayi abantwana abasindisiwe kuphela nabangasindisiwe abathandanayo emakhoneni engathi ungayi ku-boyfriend ungenayo imali yokubuyela emuva. Noma kungathiwa woza sokunikeza eyokubuya, ungahambi ungenayo imali yokuthi ubuyele emuva. Wenze sure ukuthi uma uhamba u-sorted ngemali. Anginayo imali yokubuyela emuva manje. Ngigibele ngemali yami ngoba eyokubuya kuthiwe ngizoyithola la. Nami nginokuthi siyolungisa izinto uma ngabe ngifika laphayana. Ngafona ngathi, ngicela ungiphe imali yokubuyela ekhaya. Uyangizwa loyana. Okay. I-call azange iyidropha. Le mpama leyana kwangathi ngihamba emoyeni. Yangena leya mpama leyana, ifoni yahlakazeka. Wangimura loya bhuti. Wangimura. Ngicabanga ukuthi u-4 hours waphela ngishaywa mfethu. Cabanga ukuthi imikhukhu yalapha kaMashu, le mikhukhu le, yabo njengoba kule endlini sekungayimikhukhu ewu-5 noma ewu-6 esondelene. Uyamuzwa umuntu okhuluma ngale, nokhuluma ngapha uyamuzwa. Kube noyedwa nje owakwathi nje, ungamshayi miye Nkosi yami imxolele. Wangishaya umfana. Wangishaya. Ngapha phela ekhaya ngeke ngiyixoxe indaba ekhaya. Abamfuni nokumbona, hhayi ngoba bengamfuni ngoba akazange enze iy'mfanelo zakhona uma ngabe umithi isidlo. Wangishaya bhuti wami loya mfana. Wangishaya. Uyabona uma uthi awuphindiseli, umuntu uma ekushaya, uthi hhayi hlampe bazongishaya hlampe bangiyeke. Wangishaya loyana waphuma wathi ngifuna ukukushaya uzokhuluma namadoda phambi kwami. Ngifuna ukukushayela ukuthi nala oya khona lezi bazofike nazo. Wangishaya. Wathi uma engalitholi leli plangwe leli nginengozi la ekhanda, wangicanda ngegalofu. Nginengozi ekhanda. Wangishaya igazi lathi pho pho pho. Uyacabanga ukuthi uma esengesula uthatha ithawula elomile uzongesula ngenkani leli gazi leli selehla. Ngaphuma uthe kukhona lapho ebusuku le fight le ngathi yaqala ngo-8 kwaze kwashaya o-12 lapho walahlela iy'mpahla zami ebusuku. Walahlela iy'mpahla zami emnyango. Mase ngihlela emnyango sethini angingene nami phela nginenkani inkinga yami, nenkani ikhona. So angishaye, sengishayela ukuthi kufanele ngibuyele endlini. Ngaphuma laphana ngibaleka emgaqeni ngoba nganginethemba lokuthi kungenzeka ngihlangane hlampe nesigebengu endleleni ngithi ngicela singisize. Azange kube kuqhamuke ngisho imoto eyodwa ngalelo langa lelo. Ngabuyela endlini. Waqhubeka wangishaya ngangithi uwesi umuntu okushaya enamagama ahlabayo ngoba ushawa amazwi akawashoyo uphinde ushawe ukuthi uyakushaya. Ngamxolela, azange ngimbophe. Sure. Noma ngingamxolelanga ngaleso sikhathi leso, kodwa uNkulunkulu wangisiza ngamxolela. Yebo-ke angeke ngikhohlwe ukuthi wenzani futhi angeke ngithi ngimhlukanisa nengane yami. Ngiyafisa ukuthi ingane yami ibe nobudlelwane naye ngoba ubaba wengane yami. Kodwa wangishaya loya bhuti. Kwathi mase kulalwa, ngalala phela ngizolala eceleni kwakhe futhi yena lo muntu obengishaya. Mangilala la eceleni kwakhe, azange ngilale bhuti ukuthi ngilala ubuthongo. Kuthiwa abantu uma kuthiwa ethi umuntu ngilala obenyoni, ngalelo langa lelo ngalala obenyoni ngoba nganginento yokuthi angifuni ukufa ngilele, ngifuna ukufa ngibonile. Kunesikhathi akangikinya khona ngiye ngizwe kwesinye isikhathi umphimbo wami
awukaphindanga waba right. Mm. Kuye kube nento engiye ngithuke ngiyizwe ukuthi, oh, la ngathi inteka khona mhla yinkinga ngoba kwaphoqa ukuthi uma senginkinga kufanele ngilwe. Wathi ngiyalwa, wangishayela ukuthi sengiyalwa manje. Mm. So, ngazehlisa, ngahamba ngakusasa, ngangazi ukuthi ngeke ngize ngiphinde ngibuyele emuva. Mm. So, wathi ngelinye ilanga engichomela, wathi, uney'ngane kuphi kuphi, ngathi awokondla phela wena awondli, uzichomela mina ukuthi uney'ngane, awokondla. Wathi ngelinye ilanga ngamforced ukuthi azobona nengane, ingane uyibone seyi-7, 8 lapho. Yes. Mhm. Mm. Lesikhathi lesi mase ngiseThekwini-ke, ngamhambisela ingane ngahlangana naye lapha kunendawo ekuthiwa kuse-5 lapha e-Welby Dutch, Okay. kuyi-shopping centre. Ngahlangana naye ngayomkhombisa ingane khona, ungitshela ukuthi ulinde mina. Uhleli akaganwa ngoba ulinde mina. Mina mangingakagani kushuthi ngise-available. Ngathi cha, ngathi ngiyabonga. Mm. Ngoba ngaphuma okwangempela. Emveni kwalapho ngaba ne-trauma, bhuti wami ngangithi mangiya esikoleni eMajuba, mangike ngabona umuntu ongathi ufana naye lapha emarobhothini ngangijika ngingayi esikoleni. Sure. Ngafeyila nangaleyo semester leyo. Yeah. So, sengingapha-ke eGoli manje. Mase ngingapha eGoli, ngagcina ngiwuyeka umsebenzi la engangisebenza khona. Sengibuyela futhi kulo mama eThekwini, angitshela ukuthi kahle kahle umuntu ophehla izinto usekhaya la uphuma khona. Oh. Angithi, yini, uthi ubuyela ekhaya? Phela ngangithi ngalowo mholo wami omncane ngiwutholile, ngizoqala nje ibhizinisi elincanyana Yeah. elizongiphusha khona ekhaya. Wathi nalo lelo bhizinisi ngeke lenzeke. Ngiyakhumbula ukuthi ngasuka eThekwini ngiya ekhaya. Ngafika ekhaya ngiyothatha ezinye zey'mpahla, ngiyothatha nengane ngoba ngangizobuya siyofuna indawo eThekwini noMtase, ngoba wayehlala kamuntu. Kwakumele eyoqasha phela manje ngoba kwase kuza mina nengane. Okay. Umkhulu wayengasekho-ke emhlabeni ngaleso sikhathi, ugogo usekhona. Kodwa ngathi uma ngifika ekhaya ngalelo langa, akuzange kuphinde kuba sekhaya. Mm. Angisuyeki umuntu oyekhaya kakhulu. Ngiye ngaleso sikhathi ugogo ngiyamkhumbula kakhulu. Mm. Kodwa ngaleliya langa leliyana akuphindanga kwaba sekhaya. Even though ngiyiya ngokuthi kusekhaya, kodwa ngangizwa kimi ukuthi akukhona ekhaya. Yeah. Manikhula futhi niyingane, I wish ukuthi abazali mabenabantwana bengabakhela abantwana babo imizi. Ungafi abantwana bakho ungabakhandelanga ikhaya. Ngoba bohlezi bekhunjuzwa ukuthi akusikhona kini noma kwenzeka into encane kuthiwa wena awunamuva, awunaphambili. So, ngafila ukuthi ikhaya alikho. Kusele nje peace ukuthi ngoba ugogo ukhona. Angibazonda abanye, asizange sibe yifamily ethandanayo. Sasikhula nje ngasemakhaya, amanye kuney'nkinga nje ezahlukene ey'khona, kodwa sikaze sibumbane. So, ngiyaxolisa nje ngoba kufanele compare to ifamily le eGoli kusekhaya kobaba. Okay. Kodwa abekho abantu abanothando njengala bantu laba. Yeah. Family kaMwenza, Mm. abekho abantu abanothando njengalabayana. Ngithe mase ngiseThekwini sahlala nodadewethu. Masihlala nodadewethu, impilo
Ezange kube ngeke ngithi kwakukubi, kwakumnandi, kwakunjani. Impilo yokungasebenzi-ke ibuhlungu-ke. So, kwaqhubeka isikhathi-ke ngihleli lana ngathola leyo piece job. Ngapha ngangirejistile-ke no-two subject waka-N6 namanje usangishiklisa, kodwa ngoNkulunkulu ngizowuqeda. So, hlale-ke eThekwini, masihlala eThekwini umtasa athini eish, ahambe naye ayokwenza igobongo lakhe ngoba ubethukathuka alivuselele, athukathuka alivuselele. So nami ngithi eish, ngithi ngiyolenza hlampe njengoba ngizobhala ngoba nganginakho ukuthi ikhona into engilwisayo ngapha ngey'fundo zami, mina engingayiboni ngoba ngizomphupha loyo wasekhaya njalo ethi awuzuphasa, futhi uma ethi angizuphasa, angizuphasa ngempela. Siqhubeka isikhathi, makuqhubeka isikhathi ngirejiste ngapha phela sengilanda newasho-ke lapha kuloya mama loyana. Sengiyaphuza sengilanda newasho laphayana ngiy'sebenzise lezi zinto lezi. Kuthiwa phela induku ikholwa phela khona izosebenza, kuthiwa ifake umfutho izosebenza. Ngishaya isikhathi, khona isikhathi-ke umtase-ke before ezohamba kunalezi iy'ntuthwane lezi. Sasithi masilele laphaya, zifike lezi iy'ntuthwane mawuphaphama zazisikhave engathi zikhave umuhlwa, wawuthi mawuthi zithi wohlo phansi kodwa sezikuncinzile. Ngisho sesifake umuthi wazo zazingafi. Ubuthongo nje sasazi ukuthi noma ubutholile ubuthongo akuzuba ubuthongo nje obukahle. Askies. So, ngiyahamba-ke ngiya-attend-a amasonto, likhona naleli lasekhaya ngiyali-attend-a, ngeSabatha ngiyahamba ngiye esontweni. Nginikele futhi ngikwenze okwenziwayo. Ngihambe-ke nakuleli elinye lamaZayoni ngafika khona umama wakhona wayeyinyanga naye. Ngilande-ke iwasho, kukhona ilanga engafika ngiyogeza kwalo mama. Kwasifike kwavuka le mimoya le yakhuluma, yakhuluma le mimoya noma ngingasakukhumbuli konke kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwavuka le mimoya yakhuluma. Wathi lo mama abantu bami baphezulu kakhulu, idlozi kumele manje lingikhombe ukuthi ngiye kuphi. Athi ena hhayi ungasijoyina ngoba siye si-attend-e intaba nje siyokhuleka entabeni. Ngahamba-ke nalo mama nalaba ayehamba nabo. Sabuya. Kulezo nsuku lezo-ke angitshela amakhandlela ekufanele ngiwathenge. Nganginamakhandlela emibala yonke la mibala kodwa nje amakhandlela ami onke ayebawu-8 mayesephelele. So, ngiwakhanyise-ke la makhandlela. Lezi iy'ntuthwane ayikapheli, zisekhona angizazi ukuthi manje kumele ngizenze njani. Aqala akhulume la makhandlela. Khuluma amakhandlela. Amakhandlela ngangithi uma ngiwakhanyisa, leli elithela umkhulu ngalelo langa, khuluma nje umdlalo sathi nje hhayi kuwukuthi. Elithela uma ngalelo langa likhulume. Kwesinye isikhathi uma ngilele bathi vuka gogo sifuna ukukhuluma. Ngivuke ngiwakhanyise la makhandlela. Ngikhulume. Ngangiku-enjoy-a-ke ngifuna ukuqamba amanga ngoba phela angisuye umuntu ozwelayo. So, ayengikhipha busy kwesinye isikhathi. So, akhulume-ke uma eqala lapho ekhuluma kwesinye isikhathi uthole ukuthi kuzothiwa fonela ubani khona ngisekuyiyo la makhandlela ngimfonele ngimtshele indaba ukuthi kwenzeke kanje, kwenzeke kanje, kwenzeke kanje, kwenzeke kanje zonke lezi zinto. Kodwa kibo bonke engakhuluma kibo ngabanyathela nabaphendukelwa iy'nhliziyo zabo.
Ngiyacela ukuthi bangixolele ngoba nami ngangiyimina ngalesiya sikhathi lesiyana. Kwakunomoya owawehlele kimi engangingawu-understand-i, engangingabatholanga abantu eduzane ababezongisiza. So, ngiyibone lento ukuthi engathi iba worse, ngifonele umfundisi lo waseNyukhasela. Okay. Ngithi, cela angikhulekise nginenkinga kanje kanje. Athi lo baba lo angize eNyukhasela. So, kube ukuthi angikhoni ukuya eNyukhasela, ngimfonela nje ngethemba lokuthi ngikhumbula kwenye i-deliverance akake wayenza. Askies lo bhuti kwakuwaseMalawi. Okay. Okwakune evil tree yayikhona eyiplantwe ekhaya kubo. Akathi mayekhuleka emkhulekisa wathi uyayikhipha manje ngegama likaJesu. Wathi wherever lo bhuti akaya khona, they shall see my face. Akasho nokuthi babone uJesu. Athi lamadimoni lawa abone ubuso bakhe bese ayabaleka. Hhayi ke, kube buhlungu. Phanjana leyikhanda bhuti akukho right, akukho mnandi futhi. Mm. So, ngithi ayi angifonele ngoba kunomunye upastor engimaziyo osindisiwe sasenza naye i-training yase-Metropolitan eNyukhasela. Owasemnyudeni, Pastor Zulu. Okay. Athi ngimfonele-ke, hawu kunjani? Athi kunjani qhoshi qhoshi? Hhayi ngiyaphila, nginenkinga ekanje kanjena. Athi yena, okay ngaphambi kokuthi ngikukhulekise ngifuna ukuthi wamukele uJesu kuqala. Ngivume-ke. Ngalesa sikhathi lesiyana kwakungekho ukwamukela uJesu ngoba ngimamukela nje. Kwakuwukuthi ngifuna ukuthi lento le engiphethe ibaleke. Kwenziwa isimo. Isimo nje engangingaphansi kwaso. Hhayi, athi ngivume-ke angenzise umkhuleko, angikhulekise. Kodwa lento ingami, qhubeke. Sengimamukela uJesu sekuwesingaki manje, sekuwesithathu. Ngamamukela uJesu e-high school kunomfundisi wakaZuma owayefikile. Ngamamukela uJesu ngenze enye yama-short course eDandi. Ngamamukela uJesu kodwa futhi ngayiqhubekela nempilo. So, kuhambe isikhathi lento ibe worse. Le mimoya ngendlela engakhona yayingitshela indaba ngomuntu ngisho edlula laphana ethi uyambona loyana kukanje kukanje kukanje. Or uyambona loyana ngendlela kwakungakhona. Ngangigcine sengihamba ngiphrofetha abantu, ngihambe ngibaphrofetha abantu. Kwahamba isikhathi-ke la ngizwa ukuthi angisekho right, kodwa futhi ayikho nami into engingayenza. Ngikhumbula mangizobhala i-exam, ngafika late ngoba ngangibanjezelwe yiwo lamakhandlela lawa. Ngafika late. Ngabhala khona lapha esikoleni ngabaphrofetha kwayinqaba. Ngase ngabuyela endlini. Kunenyoka-ke eyayifike. Le nyoka yayingekho physical, yayi-spiritual. Yayifika nje inama-colours ahlukene amaningi ngoba ngangizwe kuthiwe le mimoya ithi angithele isneyifu phansi khona ingeze ungiluma. Ngisithele isneyifu phansi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngathi noma ngithi ngiyazama ukusibhema, sangihisha ngasiyeka. So, iqhubeke lento, le nyoka yayifika njengenyoka eyayizo-attack-a kodwa bengitshela ukuthi ekabani wasekhaya la ngiphuma khona. So kokunye ngikuyeke nje ngingakunaki. Kwaqhubeka isikhathi, bathi-ke namhlanje-ke hamba kuye ekhaya. Sahamba-ke, ngahamba-ke ngaqoqa okunye ngakushiya nje komunye umakhelwane naye wamangala nje kushuthi ukuthi iy'mpahla zami zasala eThekwini ezinye ngahamba ngaya ekhaya. Ngiya ekhaya, usisi wami usesebenza eKuthugela Ferry naye lento le
siyaqala yena kuba worse lokhu kwakhe, kuyabonisa ukuthi uphanjanelwa yikhanda. Mina okwami ngathi nje ngiyaprofetha. Khona ufuna ukubuza? Yazi into engiyithanda ngawe, uyakwazi ukuyinaba indaba yakho Mhm, kamnandi mhm, and uyichaza inewe ukuthi nami nje ngingabi nama-questions. mhm. Ngilokhu nje ngathi ngalokhu ngithi ya. Okay. But yazi ukuthini, ngenxa yesikhathi sethu la, Ehhe. mhlawumpe into esingayenza, ngicela ukwenza kanje, babukeli bami bamakhaya, uma unombuzo ngiyacela ukuthi mhlambe nawe uwushiye lapha kuma-comment section. Yazi indaba yakho into engiyithanda ngayo iney'gaba ezimnandi ezimnandi ezimnandi. Ngizothanda ukuthi just for today mhlampe ke siyibambe la, okusho ukuthi le siyibambe esigabeni la khona Sengiye ekhaya. usuye ekhaya kufika inyoka kumele uyinike isinemfu. Mhm. Shuthi ngathini siyibambe kuleso sigaba. Ehhe. Ngizothanda ukuthi siqhubezele size sifike kwisigaba samanje. Mhm. Sesikhuluma-ke nangawe kuqobo lwakho. Ehhe. Yabona indlela oyilande ngayo kusukela ekuzalweni kwakho. You are a good storyteller. Ngiyabonga. Bengingakwazi-ke No, lokho. you are a very good storyteller, serious. Bengingakwazi lokho. Yeah, but sizothanda ukuthi siwenze u-part 2. Okay. Bafowethu ningixolele kakhulu ngenxa yesikhathi sethu. Ngiyacela ukuthi mhlampe just for today ke siyibambe la, sizobuya next week. Next week sizoba khona futhi khona la siqhubezele futhi ngabo lobu bufakazi. But nje thank you so much. Ngiyabonga nami Buthabani. Thank you so much. Ngiyabonga, ngathola ikhaya la ka-Esimide. Wow. Ngathola ikhaya, le podcast yabazalwane ishintshe kakhulu impilo yami. Yebo, anginakho okuphathekayo engathi abantu abakubone, kodwa uNkulunkulu wakhuluma nami through le podcast. Sangena futhi kuleyo. Mhm. Sangena futhi kuleyo. But Mhm. nje thank you so much. Mhlawumbe nabantu abangathanda noku-engage nawe bakuthola kanjani? Nginenamba ka-WhatsApp u-067 Yeah. 1221 498. 067 1221 498. Ningamsheli Nkosi yami. Eyi, ngise-right ngishilo. Sese-right. Ngizoshada kodwa. Kona umkhwenyana ngizomthola. Ngizoshada. Ngizomthola. I pray for you. I Futhi nje receive. unyaka ozayo ngokuphela I ungashadanga. I receive. pray for you. Mm. Siswami, thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu. Ngiyacela ke sihlangane futhi laphana-ke eSoweto eMiddlesex ezone 6 esikoleni ekuthiwa Inkonjane Primary School. Siyobe silaphana-ke siyoqala unyaka wethu. It's a kickstart for the year 2026. Let us go and pray. Bafowethu laphana eSoweto eMiddlesex ezone 6 siyobe sikhona khona laphana nezinciku zikaNkulunkulu ezihlukahlukene. Noqhosha azobe khona. Thank you so much bafowethu. May the good Lord bless you. uNkulunkulu anigcine sisibonane kwi-episode yethu elandelayo. Uyabuya next week. Amen. Amen.